UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane nangalolu suku asenzele lona namhlanje ukuthi sihlangane bazalwane sizodumisa inkosi uJesu egameni likaJesu. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Ngicela bazalwane sihlabelele unumber 90 bazalwane. Sivule inkonzo bese ngicela ubaba uMnguni asivulele ngomkhuleko uma siqeda ukuhlabelela uJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Thatha Nkosi inhliziyo uyihlazisise ingcolile ingcolile ithuki nazizono Nazizono zithi Sengethemba sengethemba igazi elaphalazelwa elaphalazelwa esiphambanweni esiphambanweni ngihlanzisisa ngihlanzisisa onke amanzi onke amanzi asela nazingazi nazingazi zonke zingegeze zingegeze zono zami ngisho noma ngisho noma sibasi sengethemba sengethemba igazi elaphalazelwa elaphalazelwa esiphambanweni esiphambanweni ngihlanzisisa ngihlanzisisa konke uku konke uku zama ukushiya ukushiya. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Kuleli thuba ngizocela umama uSithole azokweluleka abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.